kanti abantu abaningi basathukile, abanye basadumele ngesenzo somculi uKelly Khumalo obonakala ezinkundleni zokuxhumana ku-Twitter ebhala amagama anayiziswana awabhekise kubanye babaculi nakubahleli bama-awards abizwa ngokuthi ama-SATMA. Lokhu kuze emveni kokuba uKelly Khumalo kanye nalabo ebenominethwe nabo kuma-SATMA engabanga esawina wabe sekhipha amagama ayiziswana naveza ukuthi urojiwe, kanti ubese veza ukuthi izinamba ziyakhuluma aziwaqambi amanga, uyena obeyideserva i-award yale category bebenominethwe kuyo. Nokuleyo category isikhala yemuka nomculi we-gospel uNontokozo Mbambo, kanti abantu abaningi babe sebekhwela bedilika kuyena naye wabuyisela nokugcina esekhuluma amagama angemahlane ewabhekise ebantwini. Nesingazi-ke noma lokhu kwenziswa ukuthukuthela kuningi akuthathe ngenhliziyo noma vele mdali wakhe akanandaba nabanye abantu.